aphakama amazulu kwanawo umhlaba. Nyanawo umuntu ehlele emhlabeni evela ezulwini. Ube indodana kaMaria noJoseph. Zafika izazi ziyobheka indodana phela le izelwe. Ngempela lona indodana kaNkulunkulu. Ithe ineminyaka 12 yaduka indodana wadideka uMaria. Wehlenyuka kulezo zitrata efuna indodana yakhe. Uyifica ihlezi ethempileni namadoda. Wathi indodana kungani ngoba phela mina nobaba wakho kade sikufuna. Yathi beningifunelani? Kanti mina kumele ukuthi ngihlale endlini kababa. Ngempela lona indodana kaNkulunkulu. Waqala wakhula, wabona wafundisa, elandelwa izixuku, amadodana namadodakazi abantu, intombi ezinhle, insizwe ezinhle, eshumayela. Moya wenkosi uphezu kwami ungigcobile. Uthi mangishumayela indaba ezimnandi zombuso kababa. Ngempela lona indodana kaNkulunkulu. Wakhuluma kubo wathi, nyana womuntu kuzomela hlushwe uzofa. Kepha ngelesithathu usuku uzovuka. Wabanjwa, wethukwa, wathufelwa ngamathe. Wathi Eloyi lama sabakathana, Thixo wami, ungishiyelani? Wathi ubaba, leni indodana yami, othandiweyo wami lona, osenhlizweni yami, leni indodana yami. Wazamazama umhlaba, aqhephuka manje. Bathi ngempela lona beyindodana kaNkulunkulu. Gama lami ngiwuNoxolo Dlamini.